noma ngiboshiwe ngiyabakhumbula abazali bami, noma ngisesibhedlela ngiyabakhumbula abazali bami, ngiyabakhumbula abazali bami baba. Noma ngiboshiwe ngiyabakhumbula abazali bami, ngiyabakhumbula abazali, ngiyabakhumbula abazali bami. Noma ngisesibhedlela ngiyabakhumbula abazali bami. Noma ngiboshiwe ngiyabakhumbula abazali bami, noma ngisesibhedlela ngiyabakhumbula abazali bami, ngiyabakhumbula abazali bami, ngiyabakhumbula abazali bami. Noma ngiboshiwe, noma ngiboshiwe, noma ngiboshiwe ngiyabakhumbula abazali bami, ngiyabakhumbula abazali bami, ngiyabakhumbula abazali bami. Hawu nayintatha ngithi wozamele wami uzongikhipha kubelungu, wozamele wami uzongikhipha kubelungu. Sengiboshiwe mina ngiyabakhumbula abazali bami, noma ngiboshiwe ngiyabakhumbula abazali bami. Wasuka njalo ukushisa kuseyena njalo umbembembu noma shizulu inyoni ezinda mangaka uphuza kwejule ukhawulishana kuyanoda umgabulana kubasali bantu ngabanane umpule bashanga uphuza kwelakithi inembe ngangiphuza inembe ngakhela umshingwa ngushintsha njalo uma sengishintshile sengisemnambithi lapha engikhona into abengakhela ngakhela inkundla athi isigodi sami into nje inkosi yami emphethe ukhumala eDriefontein. Woze uqonde njalo ungahamba ubuza kwabanye abantu ngoba buza kuyena umnikazi wendaba, ngoba abanye abantu bathanda ukuhlophisa izinto zabanye abantu. Sewuyena njalo uMathambo lo udide uxoba negezi yani uNonkazana eCartel Bucket. Noma ngiboshiwe ngiyabakhumbula abazali bami, ngiyabakhumbula abazali bami mina, ngiyabakhumbula abazali bami mina, ngiyabakhumbula abazali bami. Noma ngisesibhedlela mina ngiyabakhumbula abazali bami, noma ngiboshiwe ngiboshiwe ngiyabakhumbula abazali bami mina.